Sibuyelo dabeni lwethu oluthi umkhandlu udolobha weTheku umxolisikhawundi usindile ngesikhathi kuvotela ukungabethembi ubuholi bakhe emhlanganweni walomkhandlu. Kulo mhlangano ke mbukeli isishilo sathi kuphinde kwavotelwa iphini lemeya elisha ngemva kokukhishwa kaPhilani Mavundla kulesikhundla. Sizazama ukuxhumana nentatheli indaba ze-SABC esike sanqamukelana naye uMlondi Hadebe. Sethembe sesazana manje uMlondi. Sicela usichazele zakwethu ngosekwenzekile kulomhlangano. Sibika nje siseThekwini lapha eDurban ICC sokubika kabanzi nje ukuthi umhlangano obuhlalile namhlanje obuyispecial womkhandlu waseThekwini uphinde wakhetha futhi ukuthi ubaba uxolisikhawundi abuyele esihlalweni sakhe sokuba yimeya ngamavota 126 kwathi amaqembu abephikisa athola amavota ngu81 nokwenze kwabonakala ukuthi ke kufanele abuyele esikhundleni kanti njengamanje nakhona la emva kwethu kuyalungiselela ukuthi kukhethwe ozoba yisekela meya lapha eThekwini. Amagama sephakamisiwe ubaba laphana uMduduzi Nkosi oqhamuka kweIFP bese kuba umama laphana uZandile Miyeni oqhamuka eqenjini laphana leNFP okuvelile ngesikhathi kuvotwa ngesikhathi kutholakala ukuthi umeya akwazi ukuthi abuyele esikhundleni sakhe. iNFP kanye neEFF bavote nayo iANC okwenze ukuthi iANC ithola amavoti laphana ngu126 kanti eduzane kwami udludla kukhona lapha ubaba umeya uMxolisikhawundi. Baba sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ukwazile ukuthi ubuyele esikhundleni sakho ngemuva ukuthi amaqembu aphikisayo ekhalile ngomsebenzi wakhe eveza ukuthi kunezinto eziningi ezingahambi kahle eThekwini ngenxa yokuthi kuphethe wena. Ngabe mhlambe kuloko njengoba ubuyelile esikhundleni sakho ukuthini? Okokuqala akukuningi kufanele sikujabulele ngokubuyela kodwa kubalekile ukuthi siqhubeke nomsebenzi wethu njengombothi wesizwe ANC ukushintsha impilo zabantu baseThekwini. Siyaqonda futhi ukuthi inselelo ezibhekene nomphakathi wakithi ziningi nathi kukhona lapho senze khona amaphutha ekumele lawo maphutha siwamukele ukulungisa isimo ukuthi idolobha lethu silungise inkinga zamanzi. Ingakho soxhumana nemphakathi eminingi sikwazi ukuthi siyocacisa kuyona izithini inhlelo zethu zokulungisa inkinga zamanzi, inkinga kagesi, inkinga zobugebengu esibhekene nazo edolobheni lethu kanjalo nokungahlanzeki kwedolobha. Kodwa kuhle kusijabulisa kwi-executive committee edlule ngisho ama-political parties ama-opposition parties ancumile mayibheka umsebenzi osuqaliwe ukwenziwa ne-improvement esikhona. Kodwa ngabe kumele afike lapha grandstand adlala ipolitiki baba abantu esengathi abawubona umehluko kodwa siyasiqhubeka nomsebenzi wethu. Asifuni ukunconywa njengamanje, sifuna abantu baseThekwini bengaboni inguquko nje ezincane, sifuna bebona ushintsho oluphelele kuqoqa udoti behambe ngokukhuleka edolobheni labo bengabanjwa inkunzi. Umsebenzi lo esiphezukwawo masiya kuMarch kulenyanga esizoyiqala sinohlelo esizobe sibize kulona izinhlaka ezahlukahlukene, sibize i-energy transition as well as climate change summit. Leyo summit iyona ke ezoproducer uhlelo lokuthi njengeThekwini load shedding sikwazi kanjani ukumitigate kuyona futhi siqinisekisa kanjani ukuthi masiphinde sibhekana nezikhukhula kuleli dolobha siyodlula kanjani kuleso simo sigweme lezo zimo enjalo. Asibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga nathi. Loyo bekubaba uMxolisikhawundi kanti ngizosuka nje kancane ukuze eKelvin ubone ukuthi ke uIEC ulungiselela ukuthi kuphinde kuvotwe njengoba besisho ukuthi kuzovotelwa manje usekela meya wedolobha laseThekwini nekuphakamiswe khona amagama amabini njengamanje bonke kamakhansela noma bonke amalungu omkhandlu waseThekwini alungiselela ukuthi akwazi ukuthi avotele loyo ekufanele amele isikhundla sokuba isekela meya. Sibuyisele intambo kwene studio.